Ngiyanibingelela uDokotela Dlamini Mzimba Khalimali. Insizwa nayi nduku yekamera. Osisi abathi bona basalangazeleli kuyenzeka ukuthi imizwa isiphansi. Kodwa mawufuna insizwa yakithi uvuke ekuseni wenzela amaqanda, wenzela amaviyena yonke into okuthule ukuthi do. Nangu umnabisa. Ngisha u5 la uyawashaya la. Mayikhona insizwa ethi Dlamini angikukhola ngicela ize 315 eSangro House kuSmith. Nizoyitestisa mahala. Nayi kuzimalanga umnabise ihamba nepin code oyifaka phakathi ewupowder ubuye uzongibonga 072 7746 nayi iyona ngizonichazela ngayo namhlanje umnabisi igama layo iqondene nekamelo ngqo mayikhona insizwa ethi Dlamini angikuthembi woza ngutestise mahala bese uyayithenga ngizonika ngo200 kuphela nansi mawukuthi siyakuphosela ngo120 upose 120 kuphela ubuye uzongibonga.